Uyangidelela ngempela lo, uyangidelela. Uchaza ukuthini nje lokho? Ukuthi athi angiwafutha amakhondomu, athi angiwafutha yena ngawafutha. Ngiyambona. Ngithi ngimkhuza. Usisi wami lo, uphumla, sihlala eMayville. Into edala ukuthi ngize lana, usisi wami asihlalisene kahle ekhaya. So uyaqoma. Uqoma kakhulu abantu bokufika. Abantu abaphuma le koMalawi, omaZimbabwean. Uyaqoma kakhulu. Okungiphatha kabuhlungu akasebenzi okokuqala. Okwesibili unengane yentombazana. Uyabona ke nawe ukuthi umsebenzi awukho la ethi. Iyona into edala ukuthi ke ngize ngibhalele la ngoba noma ngikhuluma naye ekhaya wenza lento ayenzayo. Abe njena nje, abe rude kumina. Ngisho naphambi kwengane uthi ingane ayingihloniphe kanjani. Manje amadoda waletha la enihlala khona. Uwaletha ekhaya. Fika ngiphumela emsebenzini. Ngikhathele. Ngiyafika ingane yentombazana iyangijabulela, iyangixoxela mamkhulu. Umana ngifice nje ehene nomunye umalume engamazi ekamerweni lakhe begibelene. Uthini nje lokho ngiyafika ugcwele amakhondomu la phansi, ngigcwele amakhondomu. Mangithi ngiyambuza ngaleyo nto ungitshela ukuthi angiwafutha. Awuzwe nje isibindi esingakanani. Usengatshela mina leyo nto ekubeni mina engimaziyo, mina engazi ingane yakho ukuthi igqokani. Mina engazi ingane yakho ukuthi esikoleni iyahamba esikoleni. Kwesinye isikhathi ingane ingaya esikoleni thothi mina ngisemsebenzini yena uhambile uye emadodeni. Ingane ayenzelwe homework, ayenziswe lutho ingane. Akayinakekeli ingane, amadoda nje phambili. Ngibingelele mbukelo weVumani Film. Lokhuluma uVumani waleyo emhlabele ngana usoni madoda le phansi manguzi. South Africa yonke lana ikhona ababukeli siyamthanda. Niyazi ke nani. Siswami uyaphila. Ungakuyichaza uba igama right? Ngi-right bhuti uphumla lo inkinga angazi ukuthi nizeleni lana nami. Ngizeleni kanye lana bhuti. Usisi wakho ukucela ukuthi ube la njengamanje. Mhlawumbe uzokutshela ukuthi wayula. Engicela ukuthini nje. Hayi. Siswami uyaphila. Ngi-right bhutam, ngi-right. Gama lami nguRosie, usisi wami lo, uphumla, sihlala eMayville. Into edala ukuthi ngize lana, usisi wami asihlalisene kahle ekhaya. So uyaqoma. Uqoma kakhulu abantu bokufika. Abantu abaphuma le koMalawi, omaZimbabwean. Uyaqoma kakhulu. Okungiphatha kabuhlungu akasebenzi okokuqala. Okwesibili unengane yentombazana. Unengane yentombazana. So ekuqomeni kwakhe angiqondi ukuthi ufuna ingane yakhe yentombazana ikhule ifunde siphi isifundo. Into eyenza ukuthi ngize la sengikhulumile naye kaningana. So akangithathi notice, akangihloniphi, akasebenzi lo muntu. Angisho ukuthi uthathwa phi umsebenzi? Angisho ukuthi ngiyayiphakamisa ngalo. Girl uthathwa phi umsebenzi? Uyayibona ke iyona ke into edala ukuthi uyabona ke nawe ukuthi umsebenzi awukho la ethi. Iyona ke into edala ukuthi ke futhi ngize ngibhalele la ngoba noma ngikhuluma naye ekhaya wenza lento ayenzayo. Abe njena nje, abe rude kumina. Ngisho naphambi kwengane uthi ingane ayingihloniphe kanjani. Uma ngabe mina ngizothi mangikhuluma naye njengosisi wami angangihloniphi. Ekubeni ngikhuluma naye into serious. Lolu daba lu serious okwangempela. Lu serious. Lungiphatha kabi futhi. Ubungabiza ingane umndeni ke sikhulume kahle nje ngomndeni ukuthi uzongikhipha National TV. Ayigela ukhona bo. Sengikhulumile nawe kaningi sisi wami. Okungiphatha kabi uthatha abantu bokufika. Ubalethe ekhaya okwesi. Ima mama unayingane. Inayo intombazana. Awukhathazeki ukuthi mhlambe khona isifundo esimbi esifundayo ngabe kuyiqiniso bakushoyo. Cha ngikhathazeki. Akangisize ngalutho usisi wami. Ulethe impuphu izongenzelani into zokugcoba zasathapi. Hayi bukhona lo. Yena uzakhe izinto zichaza uba National TV nokwenza. Hayi bosisi wami lento ngiyikhululwe kahle nje komalume sibe right. Hayi lokhu kushoyo wena uyahamba wena uyohlala le komaGoli ubuza uba ukuthi wenzani nabantu. Angithi ngiya eGoli mina ngisuke ngiyozama. Ngiyozamela khona ukuthi sibe right nengane yakho ibe right. Wena ubona ukuthi ukulala namadoda uhamba ulala namadoda khona ukusiza ekhaya. Wena uzolala awokufika uwathathe uzuzowafaka ekhaya. Ngirenteleke ngale mali yempuphu sithengela ngayo. Ngikurentele kanjani ngizofika ngondle ingane yakho.
ngiphinde futhi ngikurentele. Hayibo. Ubona ukuthi kungcono ukuthi uyothatha imali emadodeni kunokuthi uyofuna umsebenzi njengabanye amantombazane. Ima sis, imani wasehliseni umoya. Manje siswami usebenza phi wena? Mina ngisebenza nje emajalidini ngiyazamela because imisebenzi uyabona nje bhuti wami ukuthi imisebenzi ayikho njengamanje esikhathini samanje. So uthatha lokho oqhamukayo nami angikho proud kodwa ke ngenxa yokuthi iletha impuphu ekhaya kunokuthi sengaze ngithembele ebafaneni ukuthi ngizoletha ilentuzana impuphu ekhaya ngokuthi fanele mina ngihambe ngilala namadoda. Manje amadoda waletha la nihlala khona. Uwaletha ekhaya kunengane la mangabe ingane ifika ingane izokusasa yazi lo malume kusasa yazi lo malume ingane yentombazane okwesa ifunda siphi isifundo. Siswami yindawo lesamadoda ahlukene ekhakeni. Ahlukahlukene kanjani ngoba phela akangisizi ngalutho ugeli lo ukhulumayo ke we TV. Uletha ukudla angisebenzi ngizothengelwa ngba into zoqoqa. Ubona kuyisixazululo right sisi ukuthi usungaze wenze njalo. U500 uzowenzelana ingane ngoba le ngane kulo 500 ke ngibatholayo mina kulaba Malawieni bakhe Zimbabwean bakhe ke amisa ngabo ke uyazi ukuthi bangilethela imali endlini. Sisi kunezifo esikhathini samanje. Kunezifo esikhathini samanje kuyafiwa unengane yentombazane masufa lapho ingane yakho izoba yini? Ukhona nje wena uzayigada? Yes ngikhona mina kodwa ingane iyamdinga umzali wayo. Awucanga ukuthi uthwalisa usisi wakho umthwalo? Hayi awukho umthwala uthwele la awukho nje umthwala uthwele ukhona umthwala uthwele uma umbhekile wena nje awuboni iphutha kuyonke lento yenzayo alikho kuhle nje kuhle konke awuliboni uzangisa kwi-cruise angichazele ngoba uMalawieni ungisa kwi iyona ke nje bhuti Vumani iyo ke le unenkani akezwa uphumla akezwa usune drama une drama ngiyamazi drama queen lo drama queen hayibo hayi ukuthi ngoba nakho ngiphakamisa kodwa nje leyo ukuthi wena uzolala nendoda ulale nendoda ulalele for imali siswami ayikho into ezakalula empilweni fanele uhambe uvuke nje abantu besifazane kune drama ke lo angimazi zathi ufuna ngoba into amele uyayenza nje yena kuhambe efaka ama CV afuna athola indoda into ayaziyo nje ukugadana nempilo yami awufuni ukufunela mntama tagogo kumele ngikufunele phela amaningi vela u10 ngikumayinasela ibe u9 ischeme sabafana abafana awusifuni into ya sisi mhlawumbe umbukeli uzothi mhlawumbe awuyiphethe kahle awunandaba nokuthi bazothi nendaweni. Hayi anginandaba bayayilaza udaba lwakhe ugeli lo hleze efike nedrama angithi ufika ku clean kuwenzwe yonke into ingane sesikoleni akakho abuze ngani ukuthi ingane ke njengoba ihola u500 ungasebenzi igibela ngani ngoba yena ufika nempuphu nenyama ngami nginezidingo laba abantu bayangithengela ilanjari ngiyathengelwa nje ungibona nje ibona yena uyangenzelani ngoba uthenga impuphu kwakuka ngaki simcela ama-tiles ekhaya wathi uzawafaka afike efakiwe ngamqambela amanga ngathi ngisebenzile wathi yila madoda ami uyawafuna ukwakhipha uthi uzoqasha umuntu awakhipha uzowakhiphela unedrama ngiyamazi Nkosi yami khule nayo uyezwa nje bhuti Vumani uyamuzwa uyayizwa inkinga ebhekana nayo iyona ke inkinga ebhekana nayo le isona ke sidingo ke engibona ukuthi nje angizobhalela mhlambe ke ngizothola ukuthi ke isiphi isixazululo ngoba isigcino ngizogcina mina ngihambe ekhaya and ukuhamba kwami ekhaya ngiyabona ukuthi ingane le izongahlali kahle ke manje sengishoda izongahlali kahle ngempela ingane namanje drama yakhe Nkosi yami usezofika nokunye awunandaba ukuthi abantu bathini nginandaba nje kwayena nje uyazi anginandaba nempilo yami sisi kodwa umelana kanjani nento kanje? Uyabona nje bhuti Vumani uyabona sekuyisikhathi eside bhuti Vumani uyabona nje ngolunye usuku ngangifika ngiphumela emsebenzini ngikhathele ngiyafika ingane yentombazane iyangijabulela iyangixoxela mamkhulu umana ngifice nje ehene nomunye umalume engamazi ekamerweni lakhe begibelene uthini nje lokho ngiyafika ugcwele amakhondom laphansi ngigcwele amakhondom mangithi ngiyambuza ngaleyo nto ungitshela ukuthi angiwafuthi awuzwe nje isibindi esingakanani usengatshela mina leyo nto ekubeni mina engimaziyo mina engazi ingane yakho ukuthi igqokani mina engazi ingane yakho ukuthi esikoleni iyahamba esikoleni kwesinye isikhathi ingane ingayi esikoleni thothi mina ngisemsebenzini yena uhambile uye emadodeni ingane ayenzelwe homework ayenziswe lutho ingane akayinakekeli ingane amadoda nje phambili ingakho nje awucabanga ukuthi awucanga lamadoda asemalawi azokufayela izifo
Hayi izifo angithi uyakuchazela ukuthi ubabonile oplastic. Ngamtshela ukuthi akabafuthi. Sesiphike lesifo mhlambi izoletha uyena nje. Mhlawumbe awufili ngazi ukuthi udelela usisi wakho mothi akabafuthi oplastic. Yini le yakwenza yasho njalo? Uyangidelela ngempela lo, uyangidelela. Ukuchaza ukuthini nje lokho ukuthi athi angiwafuthi amakhondomu, athi angiwafuthi yena angawafuthi. Niyambona ke. Ngithi ngimkhuza. Usefuna ukungishaya. Ngibiza amaphoyisa ke makunje mina. Ngifuna ukungishaya. Isimoya sisi. Manje yini wena oyifunayo njengamanje ngoba usisi wakhe ebhewani? Yini oyifunayo nje enhlizweni yakho ukuthi yenzeke? Angifuni kwenzeke lutho. Akabona ukuthi enze njani Nkosi yami. Siswami uyini wena ongayijabulela ngosisi wakho? Mina nje into engayijabulela ukuthi ashintshe enze into kahle njengomuntu omdala onengqondo, onengane yentombazane efanele ifundise isifundo esihle. Anginangqondo. Awunangqondo sisi. Ubona ukuthi yonke lento yenzayo yenziwa ngathi umuntu onengqondo. Sasulana enye indoda akakusasulana nenye indoda. Awubabali obamagama abo uzobala. Ngizobazi ngani mina balala nami. Wena lengane inamanga noma umkhulu wayo. Bahlezi bexoxa indaba emacaleni. Ayikazi ingane ingaqamba amanga. Ingane ngeke iziwaqamba amanga ingane. Ingane yini ke yayisho enye ingane? Ngeke nje iziwaqamba amanga ingane. Yini ke yayisho ingane? Uzaqamba. Iyathi ingane manje mamkhulu wena mawuphuma nje la uye emsebenzini uma uyasala athatha ifoni afonele labo malume. Uthola ukuthi mina ngize ngiba late, abe late nokuthi angise kumalume lapha ukuthi umalume ayongithatha. Umalume uyoma lapha eshaya ihuthu uma elibele ifoni. Hayibo. Ifone ebalekile kunengane kunekusasa lengane. Ufuna ingane ukuthi ikhule ibe nalento yenzayo wena ingane entombazane. Siswami awubona ukuthi kumele ushintshe for mhlawumbe ingane yakho nje kuphela uzama ukwenza ngenye indlela. Angasobonakala. Angazi obonakala mhlambi ekuhambeni kwethuba ngazi. Awubona ukuthi mhlambe ama Malawian namaZimbabwean khona into ayifakile. Babize kahle ubona mama Malawians. Awuzwe nje uzwe abakhulumela. Babize kahle isivakashi, the visitors. Ivakashi nje. Ungabi lo mhleze biza abantu ngamagama. Awuzwe nje lamadoda akhe uthi awabizwe kahle mina uthi ngilo. Yini ungabafuna abezulu? Hayi uzongenzela nomzulu. Omali ngiyithobile. Ugogo ufuneka kuhlatshwe inkomo. Inkomo mina le yami ayidlayo izogezwa ngani? Hayi phela ngeke nginuku anyani. Uyidla ngoba esuka inikwe wena ngithi. Kahle siswami. Kahle. Wena ufuneka ucheck iBP. Awu uyasiphoxa kodwa mntaka ma. Uyasiphoxa. Siswami for iseke uthi nizwa. Lesi zamani ukuthi ungasawafaka amadoda endlini uzame nokuthi unakele ingane yabona ungafethi ingane. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa akahlisa umoya naye bandla Nkosi yami akawuhlise nje umoya. Mina ngizowehlisa umoya mntaka ngawehlisa umoya. Uma ngase nje wena ube nendoda yakhe eyodwa straight. Sebeyazi ukuthi ubufebe kwathi akakwazi nje zakhe izinto ayimboze nje njengopholoni esinkweni. Wena uyazimboza omakhelwane mabekubona uphuma nenye imoto uqhamuka nenye indoda uyayimboza wena. Hawu wena sangwegibeleni futhi umuzi kababa nje usuphenduke awusena sithunzi endaweni. Makunethe ngenamali yokuya emsebenzini uyagijela ifortune yaba. Usibali wakhe uyamazi. Ubani igama lakhe? Hawu ubuza kuyena uzokutshela ngeke ngimbizi private. Okay ngicotsi lento le nizama ukuyilungisa njengomndeni yabona lento. Ya ngcono lokho silungise njengomndeni. Ngicela ukuthi uzama uye ukufaka amadoda ahlukene endlini. Naye maye ezokwenza kahle. Hayi kusho ukuthi ikuphi mina efanele ngikwenze kahle. Ikuphi lokho engakwenzi kahle mntaka? Ikuphi lokho angakwenzi kahle? Abe usisi wami. Hayi ukuthuka angibeka amabala angenza izebra namhlanje ukuthi sasa ngiyileopard sasa ngiyichameleon akakhulume nami nje ngosisi uma ungashintshi uyamba ukhuphuka umoya lento ngithi unoshukela. Okay uthi uzoshintsha uzozama ukuthi angathi ngeke sawafaka amadoda endlini. Ngeke ngisawafaka kodwa kobonakala. Ngeke kusagcwala uplastic endlini. Hayi angazi. Awuzwe nje uthi kuyobonakala. Uzobhukha ke. Ingane yakho uyayithanda. Yabo. Ingane ke yona uyayithanda. Ingane ngiyayithanda siswa. Okay Sakhulumeli mina. Yenzele yona. Sesikhulumela ingane ke. Ukuze ingazohlukumeza esikoleni. Yentombazane okwese. Shuthi izobona ukuthi izokhula yazi ukuthi kumele ishintshe abantu besilisa. Hayi ngiyakuzwa ke Bhudvumani kodwa akukhulume naye usisi wami akhahlisa umoya. Hayi ngizoshintsha ke naye mayehlisa usawoti lo wakhe uhlezi uphezulu. Hayi ngizoshintsha. Hayi ngingashintsha akhayeke naye phela ubiza oMalawi Zim. Akabuza igama ngoba uyamazi ufortune ku. Ufila kanjani ngoba abantu bokuhamba kubathi kumele bahambe? Hayi abahamba mhlawumbe uzohamba naye ubaby phela. Abe. Ngizoyicaza ke ingane ukhona nje nomamkhulu wayo.
Oh, wazalela mina kahle kahle. Okay, lento lesizwa ngicela ukuthi uzame ukushintsha nje kuphela singayithathi ngomoya wokulwa sithathe ngomoya wasona. Yabona ke Bhutfumani bekungcono ke ukhuluma kanje nami. Hayi le ndlela yakhe. Ngingashintsha mayikwazi uzoba usisi wami angiguide angikhombisa indlela eright yokuba umama vele ngathola ingane ngisamncane kodwa naye ke Nkosi yami isisono saleyo ngane yafika ingane nale ngane bakhe bangihlebe futhi nayo iphinde kwale ngane yakhe ayithandayo. Ingabe yini eyenza ukuthi ugcine suwenza yonke lento le mhlawumbe uthandana nabantu abahlukene? Ngifuna imali. Angithi lo behleze ekhulumela ukudla. Uyizinkwa ugada oslice ukuthi ukhipha oslice abangabhopholoni uyagada ukuthi upholoni usika kangaphi ngosuku wayifuna ke mina ipressure kanje yana ke kini Bhutfumani masokhulu uthi usenza itiye kuthiwa ufaka isipuni esisodwa kodwa wena udla izipuni ezo5 zashukela bafamba wenze njani ngoba phela nawe ufuna ukuyijabulisa uhleze ethi hayi into yazokuhlala la endlini ungenzi lutho mina ngihamba ngiyosebenza ngithethisi ngangizokwenza njani ngamthola kozoyikhipha azoyifaka yonke cash send futhi athi ucash send abahlanga ngithi ha ucash send usunokho ucash send wami umuzwe ukuthi sisi okay ngicela ukuthi yonke lento niyenze kahle nizwane yabona siswami uyamuzwa siswakho uthini ukuthi yini into emholela yonke lento? Ngiyamuzwa nje Bhutfumani ngiyamuzwa mina siswami engikufunayo nje ukuthi sizwane cha into ezizuthi ngize la ukuthi sizwane sihloniphane yini ngizoyikhuluma nawe ngoba sikhuluma nawe sisobabili uma sikhuluma nawe sisobabili ngelinye ilanga waze wacishe wangithela ngamanzi nawe wangijova messenger so ngangeke ngikwazi ukumelana ne-enga yakho le engayazi ukuthi iqhamuka. Okay, asiyeni wonke amagqubu manje yabo konke okwedlula sikwenze okwedlula. Ngicela ukuthi mina lento le niyilungise njengomndeni ningajabulisi izitha. Niyazi ukuthi izitha ziyajabula ninazo kodwa mhlawumbe anizazi nini. Hayi mhlawumbe sinazo angithi bayahleba nomakhelwane wakhe bahlezi bemile behleba bobabili mhlawumbe bahleba mina ngibuza ukuthi yini bayikhuluma nomakhelwane wakhe ngoba kuhletshwa mina. Okay asiyele usisi wakho ukukhathalele uyakuthanda sisi wakho ungathini nje kuyena usisi wakho? Mina nje Bhutfumani engikufunayo kusisi wami engicelayo ukuthi nje ashintshe indlela zakhe enze kahle acabangele ingane sikubeka eceleni konke uyazi ukuthi abazali bethu basishiya so abathini nje abazali bethu mase sikwebhana ingane yona isiphi isifundo ezosifunda ingane ingaze nasesikoleni ifeyile ingenzi kahle ngenxa ukuthi iphazamisekile ekhaya kanti ingane mayiphuma ekhaya elifudumele nasesikoleni yenza kahle. Akufudumele ekhaya kuzofudumala kanjani sisi masohlise sikwebhana? Okay ngicela ukuthi nibambisane njengengane zandawonye. Ungakwazi ukwenza lokhu ungasawafaka amadoda uyogijimisa amadoda ngoba uzogcina ufa ushiya ingane yakho wenzela ingane yakho. Ngizokwenzela ingane ngiyakubonga lokho. Ngiyakuzwa mntama nami kwakubuhlungu ngesinye isikhathi nakumina mntakama usustrugglisha kanje mase nikhuluma iqiniso uvuke ekseni kunethu yamajardini ubhlungu impela ngathi hayi akhe ngizame ngenye indlela ngoba umsebenzi akuwutholi kodwa lokho ngiyakubona ukuthi akugculisa ngenhlizweni ngicela ungixolele mntama ngizokwenzela ingane yami ngiyabonga. Mama ungathini sisi wakhe emazwini akhe asiweshilo njengamanje? Hayi ngiyabonga kakhulu mntama uma ngabe ekugcineni ulibona iphutha lakho nami ngiyaxolisa ukuthi ngibe hashi kuwena kuukuthi nje bengenzela ingane nanokuthi ingane yentombazana okungiphatha kabi so angifuni ekugcineni ikhule ngendlela yabo izobona izinto ezironke kodwa ke ngoba uyaxolisa ngibonga nje lelo gama elikhulu lokuthi uthi uyaxolisa likhombisa ukungihlonipha ngiyabonga kakhulu nami. Asivaleni la ingazibe yinde kakhulu nogcina futhi senivukelwa umoya. Ngiyacela ukuthi nilungise lento njengomndeni nizwane nibombane niyathandaza khona ukuthandaza. Hayi angazi ngagcinani mhlawumbe ngagcina kusekhumani ubaba okanye kusekhugogo buza kuyena uyena othandaza zonke insuku. Ngicela ukuthi nizame ukuthandaza ndawonye ungakwazi ukwenza njalo? Hayi sozama Bhutfumani sozama ngoba sengilikhiphile bandla igama elithi ngiyaxolisa kuyena. Hayi ngizoqala futhi namhlanje. Ningalokhu nikhuluma into ezindala ke yabo. Ngiyasibuye lemuva impilo ibheka phambili. Babukeli la nikhona siyanithanda konke okwenzayo kunomphumela omubi noma ngabe kuphi okushoyo la ukhona noma ngabe kuphi okwenzayo bheka ukuthi bangaka abantu abazo affecteka ngemuva. Siyabonga kakhulu amen.